Ithwele Imiqhele izobusa. Angiyibambe. Angizwanga ngidedele. Kodwa kumnandi yazi kuba nomfundiso nje uMshaps. Makuthi nje toyitoya nje ndiyatoyitoya. Awuthi awubuza umakhelwane awuthinta umuntu oseduze kwakho nje kendosulana ukuthi kodwa ungamthola lapho umfundiso njena. Ubuthinte lo ngapha mangaba kakhuluma umiyekele ukhulume nalo ngapha uthi kodwa ungamthola lapho umfundiso njena. Izovela Emafini Ithwele Imiqhele izobusa sakulama Izovela Emafini Ithwele Emafini Ithwele Imiqhele asambe mno zobusa kulama Izovela Emafini Ithwele Emafini yabona Ithwele Imiqhele izobusa sakulama yabo yabona yabo uyabona ngifuna inhlanya kodwa inhlanya ezinoJesu phakathi enhlizweni zizokwenza njengoDavide. uDavide lithi iBhayibheli wadansa ngolunye usuku kubuya umphongolo kaNkulunkulu wadansa kwaba ngathi akathi kahle. Hayibo likhona kodwa likhona na akasima ngeenyawo ufuna ubona wonke umuntu azodansela uJesu. Udansela uJesu manje udansela uJesu udansela uNkulunkulu manje. Hayibo waza silindewe yabona lalela yabona lithi iBhayibheli onamahloni ngami phambi kwabantu nami ngiyoba namahloni ngaye phambi kwababa nengilosi zezulu. Uyabona thina uJesu yothi ake nenze lento beniyenza emhlabeni ingilosi zobe zisibukela bese senza into yethu wasa siyahamba nje
bambifika beka isandla la mayingakho beka khona la bambifika waza sihamba ngemashi khipha ifika sihamba manje ayikona uyayikhipha ifika kushoda into eyodwa kushoda ismile ungabambi ifika ngenkani beka nje ngathi awufuni ebese uyasmayila nje uthi azo waza one two bambifika mfundisi ebesothi usmayile nje kancane mfundisi asa one two akawenza nje hayi kwaze kwamnandi bo